It's BMk Uju Production. Amadoda angamenya abona itenda yangena abona kuphithizela asho phakathi. Ubusika nehlobo kuyabanda kuyanetha. iBMk Uju Production isemgaqweni iyafuna ukubona ukuthi kwenzakalani la esuke sikwenzakala khona. Kodwa namhlanje asihambanga njengoba suke sizihambela. Namhlanje simenyiwe sila endaweni ekuthiwa isempangeni. La sikhona sisehholo la khona. Sizwile ukuthi kunomcimbi okhona omkhulukazi. Kodwa lo mcimbi hleli siyihamba imicimbi eminye. Kodwa lo ungowehlukile hlele kukhulunywa namantombazane ziyalwa intombi zikhuliswa ukuze zibe omama abaqotho kuthiwe la empangeni namhlanje kuzokhuliswa abafana abafuna ukwenziwa amadoda kuthatha izinsizwa zenziwe amadoda aqotho kusasa sifuna ukubona ukuthi ngabe yenzeka kanjani bayenza kanjani iphi izinto efanele bayithole ukusuka manje yabona manje siyabangena siza ukuthi basiphathele nasithi shwi Jobasila sisehlathini ungalibona nje lokhuza nje kuneyinduku esizozikha kufanele wenzeni ukuze ube indoda yakusasa eqotho ezokwazi ukube nomndeni wayo. That's the reason why we are here. Ubuka izinto ezenzelwa amantombazane nezinto ezenzelwa abantu besilisa uma kugcotshwa isilo esikhona uMisizulu okabhejana phuma esiqiweni uthi ena ngiyabona khona kuyenzeka ngapha emantombazaneni noma eintombini kodwa einsizweni nenza kanjani sabona ukuthi no ijuba elihle ngomlomo kumele kube nento esiyenzayo sasithembisa lonke ukuthi na kanjani sizosungula into ethena insizwa iyakwazi ukukhula ibe indoda noma incane. Inhlanzeko ke isho ukuthi uthe ubhuti kade ekhuluma la ubaba kade ekhuluma wathi uma usakhula sungena kwi-puberty stage noma la uthomba khona ushawa lento othiwa izibuko ubani wazi izibuko awusitshele insizwa uzizwa unjani nje manithola amazwi amahle kangaka namhlanje kobaba abakhulile sizizwe si-special ngoba ngizwile nabanye abafowethu ade besho ukuthi hayi siyajabula impela ngoba kuthanda ukunaka amantombazane kakhulu and hayi besithokoza impela ukuthi hayi nathi sitholile ichance yokunakwa nathi sifundiswe kabanzi ngizizwa ngijabulile futhi ngiphelelwe nje ngizizwa ngijabulile ngiphelelwe nezinto kuthiwa khona nezifundo engizitholile nengokuthathile ngizokwenza futhi
lami ngizwile ukhuluma nensizwa ukuthi uthe usuwumama wensizwa manje nami mfana ngisho nje ngokugcwele ngithi mawami uyaphila kodwa sicela ukuthi mhlambe ke usitshele ukuthi uzizwa kanjani nje njoba ke ubona insizwe ezincane zihlangene kangaka bekwazi ukuthi obaba basidodisa. Ngijabule ngendlela eyisimanga, ngijabule kakhulu ngendlela eyisimanga, ngiyambona ukuthi uNkulunkulu wethembekile ngoba ngithi engqondweni yami umsebenzi kaJehova lo wasethemba mina nabanye engisebenzisane nabo kulomsebenzi ukuthi simenzele umsebenzi wakhe. Ngimbona ethembeke kakhulu, wayimemela abantu bakhe uJehova, wayimemela iphikha zakhe, kwakuhle ngendlela eyisimanga. Mhlambe yini ekwenza ukuthi uzufike lo mcabango ukuthi ake senzeni into ezobheka emadodeni ebafaneni manje baba amadoda akusasa. Ngingumama wamasleyitshitshi, ngikhulisa amatshitshi ngapha endaweni yangakithi. Kwase kuthi mhlazane kugcotshwa isilo sezwa ukuthi sesibalula kakhulu, sikubalula ukuthi umntwana wesilisa ngathi akanakekelekile kakhulu kunowentombazana. Ngase ngiyazibophezela ngathi nami ngizoziqoqa insizwe endaweni yangakithi, ngilekelele emsebenzini omuhle isilo sethu King Misizulu esiqalile. Umzali uNdwandwe useyafika kimi uthi ngiyakubona impela muhle umsebenzi owenzayo, uyayiqoqa intombi. Insizwa zinakekelwe ubani? Awukuqoqa insizwa ngoba wena ngeke ukwazi ukusho lutho kuzona, kodwa thina sizokwazi ukuthi sikhulume nazo. Ngathi hawu uNkulunkulu impela uyasebenza emfihlakalweni, bekukhona emqondweni wami usengilethela abantu engizosebenza nayo. Mawenzeke umsebenzi kaNkulunkulu. Umsebenzi kaNkulunkulu mawenzeke. Mhlawumbe ngabe khona inamanye ama plans eninawo ke for insizwa from the way forward going nje ukuthi khona into enihlelile mhlawumbe ukuthi hayi ngenzeka ukuthi soon kube khona into ethile. Njengoba ngisho umsebenzi kaJehova, ngisho ngiqala amasleyitshitshi ngangilokho ngishilo ngithi umsebenzi kaJehova, ngawuqala nje ngithi ngikhulumela nendodakazi yami njengoba nakho isingena ku teenager, ngabiza abangani bayo, kwabese abanye nami mama ngicela ukujoina, nami ngicela ukujoina, ngasho kubazali ngathi okaJehova God will direct this. uNkulunkulu owudriver wayo le moto. So namanje ngisho njalo ngithi ngoba thina sizisebenzi zikaNkulunkulu, uNkulunkulu will drive this car. Uyena ozoyidrive ukuthi ufuna uthi yephi, nabantu abazozokhuluma nezinsizwa beyiyale bazobe beletha uJehova. Konke kuzokwenza uNkulunkulu, thina siyisebenzi nje. Ngiyabonga. Thina sibonga kakhulu nje ukuthi sifike la empangeni namhlanje. Sithemba ukuthi konke enizobe nikwenza in future kuqhubeke kahle. Jabulile nje ukuthi sibone iBMK, iBMK siyibona ko social media naphi siyibona ifikile iBMK phakathi kwethu, sizizwa sihlonipheke kakhulu, siyathobeka, siyabonga kakhulu BMK Makwande. Uthi nje ku BMk Uju Production akwande, thina sithi nje Sdadada soju. Siyayivala la namhlanje, siyayigqiba okwamanje. Till next time, khumbula ukuthi ke inkundleni zokuxhumana uyasithola BMk Uju Production Facebook, BMk Uju Production lapha ku YouTube. Inamba yethu nayila ngezansi uzosithinta nje, sifonele noma usendele uWhatsApp. Mina nguDankie Mthembu, ngiyivala la kwa namhlanje, sohlangana emsakazweni. Let me love you and leave you. Bye.